Philisele okhulumayo oyibutho lakwaVukindlela Dinari, ngosekela mkhathi. Namhlanje ngizokhuluma ngezimpawu zebutho ukuthi umuntu oyibutho ubonakala kanjani. Impawu zebutho umuntu oyibutho afanele abe nazo kuba nobhukimntanti. Sike sithi ubhukimntanti kodwa uyisakhiwo ngokwemihlangano yonke. Ubhukimntanti lo wethu unako konke okudingwa yibutho. Iy'mpendulo zonke esiyifunayo ngebutho siyithola khona. Imikhuleko yebutho ikhona, iy'yalo, konke esikufunayo kukhona lebuthweni. Bese siba nerosari. Ibutho yilo nalo ilunga afanele libe nalo irosari. Irosari libalulekile kakhulu ebuthweni ngoba yilona esivika ngalo, siyashaya ngalo, siyavika ngalo. Ibutho-ke uma lithandaza irosari kufanele lithandaze kathathu ngosuku. Lithandaza ebusuku, melilala, lithandaze ekuseni, liphinde lithandaze ngo-3 ibutho. Bese siba nolunye uphawu lolu oluyimedali. Le medali yebutho sayithola ku-St. Catherine, yena owaye eluleke uMaria evele kuyena wamnikeza lo mfanekiso wemedali kuba awenze ukuze kuthandaze kuwona. Usafika-ke le medali yakubizwa ukuthi ukuthathathwa kwamaria ocobileyo. Kuthe ngokubonakala izimangaliso eziyenzayo kwase kuthiwa imedali yezimangaliso. Ibutho-ke alihlukani-ke nale medali. Ngaso sonke isikhathi fanele iyifake. Ifake njenge-ribbon, iphinde futhi iyifake njengomgeqo. Kuthiwa fanele siyifake zonke iy'nsuku ukuze sivikeleke noma uMaria asikhombise kuthina ngezibonakaliso zawo. Bese siba neveksilami. Iveksilami ahlukene kabili, kukhona enkulu, kukhona encane. Enkulu ila sizithula khona mangabe kuyi-Ashes yethu. Bese kuthi le ncane ile ehlala etafuleni mangabe njalo mangabe sigcina umhlangano, okukhombisa ukuthi uMaria sinayo, uwumholi wethu. Ngaso sonke isikhathi kufanele simbeke eduzane kwethu. Mhlawumbe yethu imi kanjena-ke isithombe sakhona. Sibona ijuba laphaya elimele umoya ocobileyo. Amabutho-ke nje umoya ocobileyo ngaso sonke isikhathi awukhonzile ngoba imithandazo yonke yawo uqala ngawo umoya ocobileyo. Njengala kuveksilami nje kukhona umoya ocobileyo. Bese kuthi laphaya kukhona igama lapha eliLegion Mary, okusho ukuthi ibutho likaMaria sama-Legion ngokomthetho, kodwa ngoba sihlala ebantwini sazibiza ukuthi isamabutho. Bese kuba lapha ngenzansi isithombe sikaMaria. uMaria wethu uhlukile kakhulu kunabanye oMaria. Owethu uMaria izandla zakhe zibheke phansi, okusho ukuthi uwumabeli wamagrasiya. Bese kuthi lapha phezulu laphaya la emi khona umi phezu komhlaba, ukuthi uMaria wongamele umhlaba. Kulo mhlaba khona inyoka ngoba siyazi sonke ukuthi sihleli sisezonweni ngoba sisemhlabeni, kodwa uyena Maria umuntu owaziyo ukuthi wayicindezela inyoka, wasibulala inyoka ngokuthi wasilethela uJesu emhlabeni. Sase siyasinda kanjalo-ke esonweni sokuqala. Bese siza-ke emkhulekweni. Kukhona kumkhuleko wethu Israel siwusho ikakhulukazi-ke mangabe sihlangene, siphinde siwusho futhi mangabe kuhambe ilunga. Uma kuhambe ilunga siyawusho, siye sowusho ngisho emathuneni. Lo mkhuleko sithi igoda. Igoda yilona-ke lihlanganisa nawo wonke amabutho akhona emhlabeni. Ngokusho lo, igoda yilona yiloyo ibutho alilali futhi lingalishongo igoda ngoba libalulekile. Ilona elihlanganisa sonke emhlabeni wonke njengoba umabutho egcwele umhlaba wonke.